Umndeni usucabanga ukungcwaba umlenze isidumbu lutho ukutholakala. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuyo le channel ehamba phambili iRadio Inkeze. Lami igama umfezeko Ntuthuko Kakhumalo bathi la sibona ama-comment. Uma ukuthi usemusha la ekhaya sicela enze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare okukhulu kunakho konke okwazi okumele ukwenza. Umndeni osathole kuphela umlenze welungilayo osagcina emakhazeni njengoba ukholakala ukuthi isidumbu sawo esiphelele singaphansi kweMfucuza embondelene kuguguleka izindlini izihlahla ngezikhathi sezikhukhula ezibonakale KwaZulu-Natal emasontweni ambalwa adlula. uNkosazana noNhlanhla Meya obeneminyaka eyi-56 wasewayibhenki eThekwini ngokudabuka e-Eastern Cape. Kuthiwa wayesemzini wakhe kuyo le ndawo enomzukulu wakhe uSisanda Meya obeneminyaka ewu-6 ngesikhathi indlu abahlala kuyigugulwa yizikhukhula. Emva kwamasonto amabili bethungatha amalungu omphakathi athola isidumbu sikamzukulu nomlenze bakholwa ukuthi wankosazana Meya. Udadewabo kaNkosazana Meya, uNkosazana Nomvana Mbanje, ekhulumela neSolezwe uthe umndeni usadidekile ukuthi uqhubeke nokufihla umlenze kuphela njengoba umzimba kadadewabo ungatholakali. Ubeke laphana wathi bayakholwa ukuthi isidumbu sikadadewabo sivaleleke ngaphansi kweMfucuza eduze kwalapho kwatholakala khona isidumbu somzukulu wakhe nalesi sitho somzimba. Inkinga ukuthi ngaphezulu kugcwele izingodo ezinkulu nenhlabathi kanjalo laphana namatshe. Amalungu omphakathi abalekelelayo asembadela kodwa kulukhuni ukususa imfucuzwa esho kanjena laphana. Uthe kuze kube namanje alukho usiza abalitholayo kwabatakulu laphana, sebecele bancama befuna ukungenani mhlawumbe umshini wokumba kususwe imfucuza. Uveze ukuthi likhona iphunga elizwakalayo elenza ziqine izitolo zokuthi nebala kukhona izidumbu ezingaphansi kweMfucuza embondelene emhosheni osesebeni lomfula imolwe. Uthe uma sebahlanze badela kuyophoqa ukuthi bangcwaba umlenze njengoba sekuyiyona into abanayo. Echaza ngokutholakala komlenze uthe ngesikhathi kumatasa kuthungathwa indodana yakhe yazithela phezu kwawo ekuthiwa ihlukane nomzimba womnikazi kusukela ethangeni. Okuthe uma bewubheka impela kwaba nezimpawu umndeni ozifanisayo ukuthi ungowelungu labo. Bafethu ilona udaba enginiphathelelwa nokudaba olungekho luhle bafethu, la kuthinta khona iy'ndaba ezibuhlungu kakhulu kodwa nje akukho esingakuphawula nathi. Ngicela ukuthi uyohamba laphana uyosubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare okukhulu kunakho konke. Nibe nosuku olumnandi, ngithanda kakhulu.